Masterizer. Sanibona kupart 83 la siqala khona kwi-holding cell kaKelly ngesikhathi uLushine ezama ukukhipha uKelly entambeni yayimlengisile ngesikhathi uLushine etshela uRick iphoyisa ukuthi akambambise. Babambisana benoRick, uLushine bebambisana uKelly besika intambo bemthatha bewumlalisa phansi ngesikhathi uLushine ezama ukumphampa isifuba for ukuthi aphefumule, kodwa uLushine wayesethukile ngokuthi uKelly wayengaphefumuli. uLushine wazatshela uRick ukuthi akazama ukuyohamba yolanda ama-defibrillator babone ukuthi ngeke aphaphame noma bemchoka nge-defibrillator. Wagijima uRick washiya uLushine ngesikhathi eseyolanda i-equipment ye-first aid. Ngaleso sikhathi uLushine wayesele esazama ukuphampa uKelly esifubeni ukuthi abuyele ukwazi ukuphefumula. Ethi uLushine kodwa Kelly uyithathe le ntambo yecathulo oyihenge ngayo ngoba intambo yesicathulo ayingeni kwi-holding cell. Wagcina ehambe wabuya naye uRick esebuya naleyo defibrillator bayi-connecta bezama ukumchoka kodwa lutho uKelly wayenganyakazi. Wazama kaningi uLushine ukusebenzisa i-defibrillator kodwa lutho kwangasebenzi lutho ngesikhathi noRick etshela uLushine ukuthi akho mehluko naye uKelly akanayo ipulse. Indlu yamathuluzi kaRandall yayisavutha ngesikhathi bememeza u-Alex noRandall ngaphakathi becela usizo. Sebeqala nokukhathala bekhwehleliswa nayintuthu bevaleleke ngaphakathi. Ngalesi sikhathi bekhala ngaphakathi bekhwehlela bememeza, uMarcy wayehleli ngaphandle ebukele ehleke ebhema ugwayi. U-Alex efuna ukuphahlaza iwindi, uRandall emkhuza ethi angalishaya iwindi ngoba umoya uzongena kakhulu nomlilo. U-Alex ememeza uMarcy ukuthi ucela abasize. Ethi uRandall ucela kanjani usizo kumuntu obezama ukukubulala. U-Alex wagcina liphahlazile iwindi, uRandall ayemkhuza ngalo. Wangena ngempela umlilo ngesikhathi uRandall ethi ngikutshelile. noMarcy wayehleli ngaphandle wayengayekile ukuhleka babukele. uMarcy wagijima eseya ngaphambili komuzi ethi ngenitholile ngifuna nishe lapho nifele phakathi. Ngaleso sikhathi kwakunabantu ababili ababethutha izimpahla bezothenga omunye umuzi bezoba omakhelwane abasha ababemile bebuka uMarcy bebuzana ukuthi uphuzile noma uyahlanya. Owesifazane wathi singanake inhlanya siqhubeke sithuthe izimpahla. Bahamba bathi sebengaphakathi endlini bamlunguza ngewindi ngesikhathi owesilisa ethi kungenzeka ukuthi lo muntu wesifazane udinga usizo. Wathi owesifazane kowesilisa awuhlukane nalento yakho yokuthanda ukusiza abantu ngoba uyakhumbula ukuthi na last time la sesihlala khona kwenzakalani. Mhla usiza umuntu kanti uyasangana ekhanda njengaye lo esimbonayo. Wathi owesifazane ngithi phuma endabeni zabantu. Wathi lo wesilisa mhlampe lo yamuntu uyidinga ngempela into yosizo ngoba manje singambukelela kanje kanti umuntu udinga usizo, nathi siyolidinga usizo kubantu ngelinye ilanga. Wathi lo wesifazane mosuswela umsebenzi asiqhubeke siyothutha izimpahla woza sihambe se-truckini. Bahamba sebeyoqhubeka nokuthutha izimpahla. uDr Rustin wafika kuBradley ngesikhathi ethi Bradley ngizwa kuthiwa ufuna mina. Wavuma uBradley ukuthi ngihambe ngibheke uMarcy bengithi mhlawumbe awumbonanga yena. Wathi uDr Rustin bengicabanga nambe nobabili. Wathi uBradley ngihambe mina ngithi ngiyosondeza imoto ngamshiya nawe. Mase ngibuyele ehodini lade nikhona ngafica ningasekho nobabili. Mangimfonela uMarcy ifoni iyaringa izicinisa ingena ku-voicemail. Ethi sengize ngadriver ngahamba ngithi ngiyombheka endlini ngiyafica endlini akekho. Wathi uDr Rustin hayi nami Bradley angaze ngimbone uMarcy. Wathi yazi Bradley kune-therapist engiyaziyo enganisiza no-Alex. Wathi uBradley Dr Rustin ngisefuna uMarcy la. Ngicela futhi ungalimenshini igama lika-Alex. Makwenzeka ubona uMarcy ngicela ungitshelele yena ukuthi ngiyamdinga angifonele. Wathi udokotela okay ngizomtshela. Wathi uBradley ngiyabonga. Wahamba udokotela. Wasala uBradley wafonela uMarcy. Ifoni kaMarcy yangena ku-voicemail. uBradley washiya imessage wathi Marcy kudala ngizama ukukufonela ngiwaredi ngempilo yakho ukuphi njengamanje. Ngicela uma uthola le message ungifonele back ngoba sengikubheke isibhedlela sonke kodwa ngikhona la esibhedlela. Ngisenalo ithemba lokuthi ngisazokubona la sibhedlela. Omakhelwane abasha bathi sebeqhubeka nokuthuthisana izimpahla. uMarcy wababona wagijima wayokhuluma nabo. Afika uMarcy wababingelela wabatshela ukuthi ucela bamboleke ifoni manje ufuna ukufonela i-taxi cab. Owesilisa wathi akayiphethe yakhe njengamanje wacela unkosikazi wakhe ukuthi ucela afonise uMarcy. Lo wesifazane wayikhipha ifoni yakhe wanikeza uMarcy. Wabonga uMarcy ngesikhathi ebatshela ukuthi eyakhe ukuthi iphelelwe ibhetri. Lo wesilisa wabuza kuMarcy ukuthi uneshow ukuthi yonke into ihamba kahle. Wathi uMarcy yonke into i-right. Ngenkathi uMarcy esekhuluma nabe-taxi cab, owesilisa wathi uyaqalaza wabona intuthu wabuza kuMarcy ukuthi le ntuthu eningi kanje eqhamuka ngale kwendlu wenze njani ineshayo. Wathi uMarcy khululeka ungayinaki le ntuthu ngoba kosiwe inyama ngale. Wathi owesilisa noma kungathiwane ngiyayazi intuthu yokosa ngisicishamlilo mina kuyona intuthu yokosa le into eserious leshunqa lapha. Wathi ngiyobheka ngesikhathi esegijima yakhona. Enkathi bemkhuza unkosikazi wakhe noMarcy bethi angaye khona nabo bamlandela sebeyakhona. Esefikile khona owesilisa wabuza kuMarcy ukuthi bakhona nabantu bakulendle eshaya. Wathi uMarcy khululeka
like ishaya yodwa le yandla akho umuntu phakathi. Wathi lo wesilisa engathi kukhona umuntu okhwehlela phakathi ngisaya khona ugijima eseyakhona. Le ndoda yavula umnyango yangena kuvutha kunjalo. Nababekhwehleliswa intuthu Alex noRandall bekhwehlela ngaphakathi. Yangena le ndoda yathatha uAlex yaphuma naye ngesikhathi simbeke ngaphandle. Yabuza kuAlex ukuthi ubeyedwa yini khona nomunye obephakathi. Wathi uAlex bengingedwa akekho omunye ophakathi. noMarcy wavumela uAlex ukuthi bengekho umuntu. Le ndoda yezwe uRandall ekhwehlela yathi nangu nje umuntu ekhwehlela phakathi. Yagijima isiyobheka uRandall ngaphakathi yamkhipha naye. Yaphuma noRandall le ndoda ibatshela ukuthi abafonele iambulance. Yaqhubeka le ndoda yaxhuma nehosepipe empompini ngesikhathi sizama ukuyocisha indlu kaRandall ngamanzi. Besakhwehlela uRandall noAlex uMarcy ngesikhathi engayekile ukuhleka. Epolice station uLucian babesakhuluma indaba kaKhelo bezama ukuyibulala. Kwaqhamuka uEdward naye wangena ebabuza ukuthi iqiniso lento engiyizwayo ngoKheli. Bamxosha bathi Edward hamba la. Wathi uEdward wahlala ungithethiselana Lucian. Wathi uLucian ayikho into esizoyikhuluma nawe Edward hamba la ufunani la. Wathi uEdward nimphazamiselana umuntu ezama ukuyibulala niyisikeleni intambo. Wathi uSteven vala umlomo Edward uhambe la. Wathi uEdward yazi uKheli bengimvakashele kwi-holding cell yakhe ngathi ukukhuluma naye. Wethuka uLucian wathi ubukhulumelani noKheli utheni kuKheli. Wathi uEdie wahlala ungithethiselani lo ngoba mina uKheli bengiyomkhumbuza njengoba nami ngiyumzali ukuthi izoba nzima kanjani impilo yakhe njengoba ezodonsa udili kajele engeke aphinde abone uJustice. Ngimkhumbuza nokuthi ngoba ade ebona ingane yakhe bese eyibona kokugcina bengeke asaphinda avunyelwe ukuyibona. uLucian wavele wacasuka waxavuna uEdward ethi yamshaya wabalamula uSteven. Wathi uLucian uKheli ubeyibulala ngenxa yakho phakamisa umkhono weblue. Wathi uEdward ngizowuphakamiselana umkhono weblue welami. uLucian ngeke ngikuphindele kabili Edward phakamisa umkhono weblue. Wathi uEdward ngibuzile ukuthi ngizophakamiselana umkhono weblue. Wathi uSteven phakamisa umkhono weblue kuEdward. Wathi uEdie oh nawe Steven niyangihlanganyela neboyfriend yakho uLucian. Wathi uLucian ngithe phakamisa umkhono weblue uma ungafuni ngizokuphakamisa wona ngenkani. Wathi uEdward awuzi ingane uzowuphakamisa ngenkani. Wathi uThezu uLucian wathi uEdward yima-ke ngiyawuphakamisa ngesikhathi esophakamisa uEdward. Waveza isicathulo uEdward wathi uyayibona-ke intambo zami zesicathulo ukuthi yikhona esicathulweni angisinikanga lesifebe intambo yokuyihenga mina. Ethi uEdie ungabongisukela mina lu ngisawunda njengopresident. No, I sound like a president. Exactly what I sound like. Wathetha uSteven wathi vala umlomo wena. Wathi uSteven Lucian zama ukuhlisa umoya khohlwe ile silimo. Wathi uEdward ya Lucian lalela nayo intombi yakho uSteven. Ethi uEdward Lucian nawe Steven ngenze ningenze lutho mina nginisala. Wathi naye nentombi yeni sizonijoyina ngesikhathi ebona kungena uEsperanza. Ungena uEsperanza wathi Lucian yini lento engiyizwayo ngoKheli. Wathi uEdward uKheli ubezama ukuyobonana noNkulunkulu wakhe uLucian bamphazamisa ngokumsika intamba. Wathi uEsperanza ubani okhulume nawe Edward awuvala umlomo. Wathi uEsperanza awunanhlonipho Edward. Wathi uEdward into yokungabi nanhlonipho ile nto ukuthi usuthandana nalesa silimo. Wathi uEsperanza anginasikhathi sokukhuluma nawe Edward. Lucian kwenzakalani ngoKheli? Wathi uSteven uKheli ubezama ukuyibulala eyihenga. Wethuka uEsperanza ethi kodwa uKheli ubengenelwe yini ucabangani umcabangela kanjani uJustice ebuza kuLucian ukuthi unjani yena uKheli. Wathi uLucian asikakavumeleki ukumbona sazi ukuthi unjani usavalelwe esibhedlela khona la ejele. Wathi uEdward ukuthi uKheli nawe ubestresswe nawe ukuthi uthandana namadoda amaningi aseMaxine. I've been ran through by every brother in Maxine. uEsperanza ujikijela uEdward ngencwadi ethi akavala umlomo. Why wouldn't you shut up? Wathi uEdward ungabongijikijela ebusweni mina buhle kabi ubuso bami ukuthi ungabulimaza. Not the face. Too damn pretty for all that. Wathi uEsperanza isicefe sokuthi ngithi ngistresswe indaba yaKheli ngibuye ngizostresswa isilimo soEdward. Wathi uSteven ungamnaki Esperanza. Wathi uEdward uzonganginaki kanjani ngikhona la. Wathi uSteven uKheli usesimeni esibucayi sibhlungu sonke la. Noma kuthiwa unandaba Edward ungakwazi ukukhombisa encane ke nje inhlonipho at least. Wathi uEdward ngizoyikhombisa kuba inhlonipho mina for usifebe engingasaza besizama ukuyihenga. Wathi uSteven ngiyafisa sengathi uLara ngaphinda kubopha ke rape njengasekuqaleni. Wathi uEdward utshela uba uthi wangirape ngoba wagcina ngokungibopha kuphela. Wathi uSteven uzokuyekelana uLarry uzositshelani khona ma ukuthi wagrape ngoba vele imfihlo yeni nobabili ngoba ade senibizelana nobabili ehoteni. Avele wacasuka uEdward wathi awuthi ngihambe ngoba usukhuluma into ongayazi. Wathi uSteven uhambelani ngoba sisakhuluma waphuma wahamba uEdward wabashiya. Wasala uEsperanza wathi Lucian ayikho ke noma imizamo yokukhuluma noma nonesi nodokotela ke for ukuthi basivumele at least ukuthi sazi ukuthi uKheli unjani. Wathi Lucian cha bathi abadingi umuntu okwamanje. Wasala uEsperanza wathi kodwa uKheli angayenza kanjani into enje. Wathi Lucian ufuna ukubuya ukhumbule Esperanza ukuthi uKheli ubebhekene nomzimba. Wathi uEsperanza yonke lento ngenxa kaTrivers noma esefile ngiyamzonda uTrivers. Wathi Lucian ngizosala ngizama ukufind out ukuthi ayikho information about uKheli engayithola. Waphuma wahamba uLucian washiya uSteven noEsperanza ngesikhathi bebambana uSteven etshela uEsperanza ukuthi kuzoba right. Ngenkathi besahagene bebambene kanjalo uSteven noEsperanza uEdward wabamemeze ngaphandle babuye eklasini. Wavele wacasuka uEsperanza wahamba washiya uSteven. Wasala wamkhomba wathi ngizokufaka lento. uNatali kwakhala iselfoni
ifoni yakhe ngesikhathi eyiphendula wayifonelwa uLoshini nkathi uNatalie ebuza kuLoshini ukuthi bengiqinisile yini Loshini wavuma uLoshini ukuthi yabo uqinisile bezama ukuyibulala. Uthi uNatalie ngicela ungitshele ukuthi uright Loshini. Wathi uLoshini asikakazi lutho kwamanje nathi asikatshela. Wakhala uNatalie wathi kodwa uKelly usengaze athathe isinqumo esinzima kanje ethi ngiyi-understand yonke lento Loshini. Wathi uLoshini Natalie asihlale ethembeni ukuthi uzoba right uKelly. Wathi uNatalie ngeza lapho ngifuna ukumbona. Wathi uLoshini ngeke ukwazi ngoba bawavumelile ama-visit kwamanje. Wathi uNatalie kube bengisheshe ngayifunda leya ncwadi. Wathi uLoshini ungaziblame ngokuyifunda lethi incwadi. Wathi uNatalie kodwa Loshini uyabona ukuthi lento isiqala ukuphuma esandleni kuzomela ngempela simsize uKelly. Wathi uNatalie ngizomtshela ukuthini uJustice. Wathi uLoshini awumtsheli lutho uJustice up until sazi ukuthi uKelly right. Wathi uLoshini nami ngisazozama ukuthola more information about yena ngizokufonela back. Wathi uNatalie ngiyakucela wenze njalo Loshini. Wathi okay wavalelisa wavala ifoni. Wathi eqeda ngaleyo phone call uLoshini wafona esefonele ofisini labameli. Ngesikhathi ebuza kulo phendula ifoni ukuthi angakwazi ukukhuluma noIan Glen. Bamtshela ukuthi akekho uIan Glen. Wathi uLoshini igama lakhe uLoshini Morgan ubefuna ukukhuluma noIan Glen. Ucela ukuthi mayebuya uIan Glen bamtshela amfonele. Bavuma ukuthi bazomtshela wabonga wavala ifoni. Basibuyele esibhedlela uDr. Rustin wabuza kuBradley ukuthi usahleli la Bradley. Wathi uBradley yabe ngisahleli la namanje ngimthola uMars. Wathi uDr. Rustin iyathusa-ke leyo nto. Wathi uBradley namanje mayezama ukumfonela akayiphendula ifoni kanti uyile nasendlini la ahlala khona akamtholi. Wathi uDr. Rustin awunankinga mangazama ukumfonela nami ngefoni yami. Wathi uBradley ngiyacela na umzame mawuzokwazi. Wakhipha iselfoni yakhe uDr. Rustin ngesikhathi esefonela uMarcy. Wathi uyazama naye uDr. Rustin ukufonela uMarcy ifoni kaMarcy yamfaka ku-voicemail. Wathi uDr. Rustin kodwa ubuke ukhathazekile Bradley kodwa ngimbonela uMarcy ukuthi ubukeke umuntu wesifazane ongathi ustrong. Wathi uBradley ngisho ngaba umuntu wesifazane ostrong kodwa uyalidinga usizo. Wathi uDr. Rustin nendoda nayo ngokunjalo. Wathi uBradley angazi noma usuqondanise nami. Wathi uDr. Rustin vele ngikhuluma ngawe Bradley uyamdinga umuntu ozokhuluma naye. Wathi uBradley dokotela uneshow ukuthi awashintshanga ama-DNA results. Wethu uDr. Rustin wathi Bradley ungangibuza kanjani into enjalo. Wathi uDr. Rustin angikaze ngishintshe lutho mina futhi angisoze ngenza into enjengaleyo. Ngisho ngathiwa ngiyenzela ilunga lomndeni wami ngisho ngathiwa ngiyenzela uAlex. Wathi uBradley lokho kuchaza ukuthi akuyona ingane kaRandall la kushuthi okungenzeka ukuthi uAlex kukhona enye indoda alala naye engingayazi. Wathi uDr. Rustin lapho-ke Bradley ngeke ngize ngiphendule ngoba ngazi ethi kodwa ile nto engiyishoyo ukuthi udinga ukukhuluma nomuntu wamnikeza ikhadi wathi ngicela ufonele le namba ekuleli khadi umuntu engimaziyo lo ongakusiza kule nto obhekene nayo. Wathi uBradley dokotela ngiyidinga i-therapist mina ngifuna ukwazi ukuthi uAlex wayelale nobani ukuze akhulelwe le ngane. Ethi uBradley yonke impilo ka-Alex amanga yonke into ayikhuluma ngomlomo wakhe ukhipha amanga unolimo olubi uAlex olungakwazi ukukhuluma iqiniso. Ethi angimazi zingakanani izinto asengiqambele ngazo amanga. Wathi uDr. Rustin kungenzeka mhlampe kwaba ne-mix up kuma-DNA results kunganjani niphinde nenze i-DNA yalengane. Wathi uBradley ngeke ngize ngiyenze into ezongenza ngikhulume noRandall. Ethi uBradley mina bese ngiyimukelile leya ngane ngithi noma uAlex angijithela wayolala ngaphandle kodwa ngisale sengimukela nengane yakhe ngoba ngishade naye ngizele naye iy'ngane. Ethi kodwa emva kwalokho into engiyithola ku-Alex amanga emva kwamanye amanga kuphinde kube amanga futhi. Wathi uDr. Rustin ngiya-understanda Bradley kodwa ngicela uthathe leli khadi lingakusiza. Wagcine ithathile leyo business card uBradley kudokotela. Wathi udokotela ngizobuye ngikubone Bradley wahamba uDr. Rustin. Emva kwakhe wafika u-Edward wathi Bradley uzokwenzani la esibhedlela. Wathi uBradley wena uzokwenzani esibhedlela. Ethi u-Edward ngubula esibhedlela kumayelana nalesi sifo esiwunkosikazi wakho yini ngoba phela ulala nawo wonke amadoda aseMaxine. Wahamba uBradley wathi anginaso isikhathi sokukhuluma nawe Edward. Wathi u-Eddie Bradley msukuhamba ngisakhuluma nawe ngitshela ukuthi kwenze njani. Wathi uBradley Edward ayikho into engizoyikhuluma nawe ngaphandle kokuthi ukhokhe imali yami oyisebenzisa kwi-credit card uholile izolo. Wathi u-Edward yangiholile izolo vele bengizokunikeza namhlanje imali yakho. Ngizofika emzini wakho ntambama ungangixoshi uyongihlalisa e-backyard. Wathi uBradley ngeke ngize ngikwazi ukuya kuloya muzi mina ngifuna into ezongisondelanisa no-Alex. Wathi u-Edward ngathi ngiyaphupha kwaze wangijabulisa ukukuzwa ukuthi awusafuni ukuba seduze ka-Alex usukhulumisa kwendoda-ke manje. Wathi uBradley ngiqedile ngo-Alex futhi ngeke ngiphinde ngibuyelane naye. Wathi u-Eddie wenzeni u-Alex. Wathi uBradley wangiqambela amanga nge-DNA waqambela uDr. Rustin amanga wathi washintsha ama-DNA results kodwa udokotela engakaze ayenze leyo nto. Wathi u-Edward makunjalo-ke kuchaza ukuthi kanti le ngane kabani mangasiyona kaRandall ngabe kuchaza ukuthi ekaLoshini. Wathi uBradley angazi kodwa ngicabanga ukuthi kungaba ekaLoshini. Wathi u-Eddie ngiyazi Bradley mngane wami ukuthi usabhekene nobunzima khululeke mina ngizokwenzela lo msebenzi wokufind out ukuthi ingane kabani le. Wathi uBradley uzokwenza kanjani-ke lokho. Wathi u-Edward ungangibuzi nami angazi nginey'ndlela zami. Wathi uBradley angidinge isizo lakho Edward ungangenzeli lutho mina futhi nginendaba ney'ngane zami so angifuni wenzele iy'ndlela zakho ey'ngcolile. Wathi u-Eddie ungabi nendaba ney'ngane iy'ngane ey'sencane kufanele zazi ukuthi ukufa kuyingxenye yempilo kanti uma wazi uyisifebe. Kids are young, Brad. They need to learn that death is a part of life and their mom's a whore. Wathi u-Edward
okay ngizohamba ngiyokhuluma naye njengo-cousin wami, ngizohlangana nawe emzini wakho. Wathi uBradley ngikutshelile ukuthi angiyiki kuloya muzi. Wasuka lapho uBradley wahamba, wathi u-Edward manje uhambelani sisakhuluma. U-Edward wangena ebathroom ngesikhathi efica uLarry eyilungisa ey'buka esibukweni. Wathi u-Edward hawu mistress usulungisa i-makeup yakho. Wathi uLarry ngiyilungisela nge-makeup for ukuthi sengibuyele emsebenzini. Wathi u-Edward ngizokubuza umbuzo la Larry, le nto yenzile ubuyenzelani? Wathi uLarry usho yiphi-ke into engiyenzile? Wathi u-Edward emva kokuthi sengikwenza izinto ezibuhlungu kanje kuleya container truck, ngikushaya ngikukidnaphile, uma usubuzwa amaphoyisa uwatshela ngani ukuthi kade ngikuthumbile? Wathi uLarry ukuthi bengingathandi ukuwatshela ngoba okokuqala Edward ngifuna ukukutshela ukuthi wena ugay. Ngibajwayela abanjengawe benze ngathi bazonda iy'tabane baze bayishaya, bebe bekufihlile deep down lokho ukuthi nabo bagay. Kanti futhi njengoba ngangikutshelile ukuthi ngizoziphela mina revenge gay to gay, ingoba ngangingafuni into ezo-involve amaphoyisa. Wathi u-Edward uma ucabanga ukuthi ngigay mina udakwele lidimoni lakho lobutabane, ngoba ngazi wakoyibonaphi indoda straight njengami ukuthi ngaba isitabane. Ma uthi futhi kukhona indlela yakho ozopheka ngayo i-revenge ngoku-8 mina, ayikho nje into engingayenziwa umuntu othambe njengawe. Wathi uLarry yona kanye-ke indlela engifuna ukukhombisa ngayo ukuthi angiyona lento oyibuka ngamehlo bese uyayijaja mina, lukhona usuku ofisa ngalo ungathi awukazi ungazi ngisho ukungazi. Wathi u-Edward ungabe ungisabisa mina ngoba ngisatshiswa ngumbulali wangempela. Wathi uLarry qhubeka ugcine la uthanda khona umbulali wangempela, kodwa one day uyoshawa i-surprise obungayilindele. Wathi u-Edward mhla waphinde wadlalela kumina futhi, iy'hlobo zakho ngey'thole ngishiya insalela zakho. Wathi uLarry kunenye into engiyicabangayo, awufike e-ofisini lami kusasa? Wathi u-Edward angizi lapho mina ngizokwenzani e-ofisini lami? Wathi uLarry no, khona izinto engifuna ukukukhombisa zona engifuna uzazi ngami. Wathi u-Edward okay angazi ngisazocabanga. uNatali wethuswa ukubona kudlula imoto eyicishamlilo ngesikhathi elunguza ewindini uyibheka ukuthi iyangaphi. Wathi uma ilunguza eboniwe emzini kaRandall wahamba ngesikhathi ekuphuma ngomnyango ekhuluma yedwa ethi sekwenze njani. Wahamba uNatali yese emzini kaRandall yanga kule side ekuqhamuka ngakhona intuthu, ngathi bafica abanye bemile abanye behleli phansi. Wafika uNatali wabuza kuMarcy ukuthi kwenzakalani la. Wahamba uNatali wabuza ku-Alex ukuthi Alex uright la. Wathi uMarcy kukhona okhiyele lezi y'thandane ey'mbili, u-Alex noRandall endlini yamathuluzi obalayitha ngomlilo. Wathi uRandall awusho ngani Marcy ukuthi wena wenze leyo nto? Ethi uNatali Alex uright. Wathi u-Alex ngiyacabanga ngizoba right. Le ndoda yatshela u-Alex ukuthi kuzomele ubone udokotela. Wathi u-Alex khululeka ngizoba right. Yathi le ndoda kodwa uma uzizwa ungekho right kuzofanele uhambe umbone udokotela. Wathi u-Alex okay ngizokwenza njalo, but bengingakezwa nkinga okwamanje ngizizwa ngi-right. Ethi u-Alex ngicela nokukubonga ngokusindisa impilo yami. Yathi le ndoda ngiqinisile njalo ungahlali uma uzizwa ungekho right. Wacasa kuRandall wathi awumeke wendoda ubani wena? Yazisho le ndoda kuRandall ukuthi mina igama lami nguBennett, lowo nkosikazi wami igama lakhe uTonya, sithenge lo muzi omaqondana nala ekhaya ungaphesheya kumgwaqo. uRandall watshela uBennett ukuthi u-Alex uright, ethi suke eduze kwalowo muntu wesifazane ngoba uyakutshela ukuthi uright. uTonya wabuza ukuthi nina nobabili nishadile? Wathi uMarcy usho laba bobabili no abashadile, mina bengishade nayo le ndoda, yakhetha ukushiya mina endlini ihambe yo-have sex nalesifebe endlini yamathuluzi njengoba namhlanje bekhiyeleke emnyango bavutha nayo le ndlu yamathuluzi. Wathi uRandall wena Marcy okhiyile la ubusivuthisa makungesiwena uBradley. Ethi uRandall okumnandi nginamakhamera nje ngizohamba ngiyowa-check. Wakukhwehlela u-Alex ngenkathi uBennett embuza ukuthi angamphuzisa namanzi. Wathi uRandall ngithe hlukana naye uthe uright. Wathi uTonya woza Bennett sihambe soqhubeka nokwehlisa iy'mpahla le ndoda iyozikushaye. Wathi uRandall Bennett hamba unkosikazi wakho yakubiza. Wahamba uNatali wayokhuluma nabo wathi igama lami nguNatali, ihlala kulo muzi ongale ekugcineni oPurple. Wazisho uTonya wasesho ukuthi nawe umkhonyane wakho uBennett. Wasethi uNatali ngiyaxolisa indlela asenibonga ngayo lo muntu enimsindise emlilweni. Wathi uTonya siyayibonela ukuthi uyinhloboni yomuntu, bahamba beneBennett. Wasala uNatali wathi Marcy ngicela ukuyokhuluma nawe kancane eceleni. Wathi uMarcy okay asambe bahamba. noRandall wahamba wayongena endlini yakhe esakukhwehleliswa yintuthu ngenkathi ekhipha iselfone azama ukufona. Wafona ngenkathi ezisho ukuthi uRandall Holmes ufuna ukwazi ukuthi akabuyi uLarry. Wathi uRandall okay mayibuye nimtshela ukuthi angifonele back kade ngimzama. Uthe eqeda ukufonela e-office wafona esefonela kwefoni kaLarry. Wathi ya wena usavala ifoni namanje, mawuthola le message ungifonele back, ubuzama ukungitrick ungenza isilimo uthi ungisayinisa amaphepha osuthi kanti ungisayinisa ama-divorce papers. Ethi ngifonele back mawuthola le message otherwise ngizonekela izwe wonke amahlazi akho. Uthe mayiseqede ngaleyo phone call uRandall wafona esefonela amaphoyisa ebatshela ukuthi
edinga amaphoyisa khona umuntu afuna ukumbophisa umakhelwane wakhe obezama ukumbulala igama lakhe uBradley Montgomery. Wathi uRandall nenze sure ukuthi ningithumela amaphoyisa ngempela, ningangithumeli uSteven Simons futhi ningangisendeli uEdward Willis, ningangisendeli uLucian Morgan. Ngiletheleni amaphoyisa ngempela, hayi fake. Kungenjalo ngizobiza ama-FBI. uNatalie wayebuza kuMarcy ukuthi uqinisile noRandall ukuthi ubakhiyelile wabalayitha ngomlilo. Waqala wakhala uMarcy wathi ngilahlekelwe ingane yami Natalie. Leyo miscarriage ebidala uRandall ngamasibomu. Mangithi ngizom-approach ngifica bavalelene nalesifebe endlini yamathuluzi, bengizokwenze njani? uNatalie wabamba uMarcy ngekathi ezama ukumthulisa esekhala uMarcy. Ethi uMarcy ngiyamzonda uRandall Natalie. Ethi uNatalie ngiyaxolisa ukuzwa indaba ye-miscarriage Marcy. Ethi uMarcy ethi uyimoshile impilo yami uRandall. Ethi uMarcy ngifisa sengathi ngabe ngimshisile wafa bafela phakathi khona bengizokwazi ukuphila ngokuthula. Wathi uNatalie ubungeke uphile ngokuthula Marcy, kumanje ukhela unaleyo nkinga, ngabe nawe ususenkingeni efanayo kube kuthiwa ubabulela. Wathi uNatalie woza sihambe sendlini yami. Bahamba uNatalie noMarcy bathi sebehamba bahlangana nemoto kaBradley. Wehla uBradley ethi Marcy kade ngikufuna. uBradley wayesadidekile ebuza ukuthi ukwenze njani. Wathi uNatalie mthathe Bradley ahamba ekhaya khona ezofika ageza ashintshe nalezi impahla enokupetrol. Wathi uBradley nami ngiyamuzwa unokupetrol bekwenze njani. Wathi uNatalie ufice uAlex noRandall beyivalele endlini yamathuluzi wabashisa ngomlilo ebakhiyela. Wethuka uBradley ebuza ukuthi bayaphila noma bashile. Wathi uNatalie bayaphila, bahishwe intuthu kuphela nje kodwa bayaphila bashaya. Khona lapho kwaqhamuka uAlex. Wathi uBradley ungasondela eduze kwami Alex siyezwana. Wathi uAlex uzama ukuchaza. Wathi uBradley ayikho into engizoyilalela ozoyisho, uhlukana nami Alex. Ethi ngabe wena otshela uRandall ukuthi uMarcy ukhulelwe. uAlex waqala wangengiza wavuma ukuthi umtshelile. Wathi uBradley uphinde waba nesibindi futhi sokuphinde uyovalelana endlini yamathuluzi nalesa silimo. Wavuma uAlex. Wathi uBradley awe ekugcineni useyakwazi ukukhuluma iqiniso. Wathi uBradley anginandaba ukuthi uzothini la Alex, suke eduze kwami. Wathi uAlex uyayincengela kuBradley. Wathi uBradley ngithe hlukana nami Alex. Wathi woza Marcy samse emotweni bahamba uBradley noMarcy. Police station kwakhala iselfoni kaLucian kathi ayiphendula uLucian wayefonela uNatalie. Ethi Natalie khona into engizokutshela yona Lucian, khona umuntu okhiyele uRandall noAlex endlini yamathuluzi kaRandall wayilayitha ngomlilo. Wethuka uLucian ebuza kuNatalie ukuthi basindile yini, wavuma uNatalie ukuthi basindile. uNatalie wabuza ukuthi unjani uKelly. Wathi uLucian ngilungisele khona ukuyombona njengamanje. uLucian ebuza kuNatalie ukuthi awunaso nesithombe sikaJustice. Wathi uNatalie mhlambe nginazo ezimbalwa efonini yami. Wathi uLucian kuNatalie ucela amsendele esisodwa. Wathi uNatalie uzomsendela. uLucian wahamba eseyohlala edeskini lakhe la asebenzela khona. Wathi emva kwesikhashana kwafika uEdward ehamba ephuza idrink ngesigubhu. Wangena uEdward wazohlala phansi. Wathi hey Lucian ngiyazizwa indaba ezibuhlungu ezenzekile. Wathi uLucian azikho-ke indaba ezibuhlungu ezenzekile ngoba bayaphila abashanga. Wathi uEdward ukhuluma ngobani manje ukuthi bayaphila abashanga? Wathi uLucian usaqhubeka nokuzenza isilimo yayibuzisa. Ngikhuluma ngoRandall noAlex. Wathi uEdward angikhulumi ngalokho mina futhi awuthi ngiqale ngithele phansi idrink ngenzele laba basishile emhlabeni. Sikhathi eyichitha phansi kwefloor idrink ayiphuza. Wadideka uLucian. Wathi ukhuluma ngani manje Edward? Wathi uEdward ngikhuluma ngoKelly. uKelly ushonile. Kelly is dead. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso upload kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.